Asibingelele obingelele baba udokotela baba uSizwe baba uJabulile mfana omuhle njengekehlelo namhlanje sithatha ithuba elihle lokuthi ake senze ama video mase sinithumeleleni mase sixoliseke ukuthi kulabo bathi mesikhuluma mase ngathi mhlambe kubhekiswe kubona nokuqonde sisuke singaqondi ukubhekisa but sisuke sifuna ukuqondisa bona awukwazi ukuhlala ekhaya una 52 awukwazi nje ukwazi ukuthi ngabe uhlala ekhaya lokho ufuna sikukhulume nje akwazi ukuthi ngabe uyindoda uqala icule esontweni lokho ufuna sikukhulume nje kunezinto nje obona ukuthi lento nami engizenzayo zirong lezi zinto ngisho ukuthi ngixolisa kakhulu akusengabhekiswanga kwena kodwa suke siqondisa kwena nje ukwazi ukuba ngijitho emailness qize nje kuyilokisho usutshela igebengu ukuthi emailness awukwazi ukuyenza le nto leyo mhla 20 babudokotela uzovala kunezinto engizenzela abantu ezinkulu kunezinto ezenzela abantu ezinkulu ekufuza ukuthi mezizenza sizenze kodwa sazi ukuthi zizophothuleka ngoba wena uma uzofika ngomhla ka19 ufuna into serious ayizulunga ngomhla ka19 uzofika ngomhla ka20 usuke sivala ngalo obvious kinomuntu mina ongena ngo6 uphuma ngo12 obvious lo muntu uyanyampuka ngo12 khona ongena ngo7 uyaphuma ngo2 khona ongena kanjalo ngo8 uyaphuma ngo4 kanjalo bayadetector baphunguka abasebenzi meaning that uzongasizakala kahle ngicela ukuthi abantu bazi ukuthi nje why am I saying that kunabantu abayeza kuba udokotela ngenhloso enhle ethi babudokotela ngizofuna isigqoko semali ngizofuna imagic wallet ngizofuna imagic money bag ngizofuna amadoda ahlala okhambeni ngizofuna amadoda adlamasi lezi zinto zonke lezi zinto lezi needs time njengami ngichaza nje kunabantu abathi babudokotela mina ngizofunani isigqoko semali ke sesihlukanisile kukhona isika 30000 umuntu wesilisa uphatha 30000 futhi wesifazane uphatha 30000 zihlukene kodwa ke uzongitholela isigqoko sengane umfana wena wesilisa wena wesifazane uthola isigqoko sengane entombazane kulungile sifine lo umsebenzi loyo u30,000 rand lo umsebenzi loyo awuwona 1 days u1 to 2 to 3 days ku depend ukuthi zonke into oze ngazo seyihlanganile nibathi zahlangana ngokusheshsha yini anganoma that make sense komunye umuntu mase ngiba khona ke lesi sika 50000 lesa 50000 sihlukile ke sona kulesa 50000 awufiki nalutho yilabo abathengayo laba abaku first end ba 30000 ibona ke kufuza ukuthi babe khona bethe wena uthenga ilutho uhamba nami uma uyothenga I repeat awuthengi lutho uhamba nami uma uyothenga uma usuthengile uphinde futhi uhambe nami kunendawo lesigqoko ufuna sisihambise khona kuqala